usuke uyinkosi kusuke kungasho ukuthi uhlakaniphe ukudlula wonke umuntu emhlabeni. Uyabadinga abantu abazokubonisa, abazokweluleka, bekulekelele uthathe iy'nqumo ey'thile. Siyakholelwa-ke futhi ukuthi nalo osuke yinkosi la ejuba abantu abazoba sesigungwini, ukhona asuke ebukisaneni nabo ngasese. Nakuba thina sesibona eseqoke sithi lo akasondele, lo akasondele. Esigungwini noma kanjani undunankulu waleso sizwe kufanele abe sesigungwini noma kulindelekile kube amalungu omndeni waloyo uyinkosi. Kungaba obaba omncane bakhe, kungaba obabekazi bakhe, kungaba ngonina njalo njalo. Silindele ukuthi babe sesigungwini. Kube yizinduna zenhlabathi. Uma sikhuluma ngesigungu sokungonyama, silindele ukuthi amakhosi asendunkulu abhekele ngonyama enhlabathi abe singxenye yesigungu. Kunendawo kubaluleke kakhulu yomntwana omkhulu, indaba ezinhle. Uma singakhuluma ngengonyama, eduze kwayo kufanele kube khona undunankulu, eduze kwayo ingonyama kufanele kube khona umntwana omkhulu.